Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini umshana kaNgcobo Fuze omashiya amahlangathi azoshumayela. Namuhla bafowethu ngifisa ukukhuluma ngesibethelo sethongo. Abantu abaningi uma befisa ukuqinisa imizi yabo okanye uma befisa ukubethela bajaha kakhulu ukuthi babize inyanga kube izona ezizobabethelela. Zigcine sezibabethelela ngezilwane ezizoba ubungozi phakathi kwegceke. Ngokungaqondi ukuthi kukhona isibethelo sethongo. Nezilwane futhi ezingenabo ubungozi eziqinisa igceke. Zivikele bonke abantu abakhona egcekeni. Ngizonitshela ke mina ukuthi ke lesibethelo lesi sethongo usenza njani? Nalezilwane lezi yiphi indlela yokuzibika ukuze zingeke zibe nobungozi kubantu abaphilayo egcekeni. Lezilwane lezi uma usuzibikile ziyakwazi futhi ukukuvezela isimo somsamo wakho ukuthi uhamba kanjani. Phuthuma ngalena ke kwi-channel ethu enkulu ku-YouTube Impunga Yesintu TV ukuze ntambama ngizothi mase ngiyikhipha le video nawe ukwazi ukuthi uyithole, ukwazi ukufunda ngalesibethelo sethongo nalezilwane ezingenabo ubungozi uma ubethele ngazo egcekeni.